Hayi kabi kodwa uRamani ushiya kanjani isinqazo senkosikazi enjengawo bese phinda akwazi ukulala ebusuku. Khonani phakathi? Ngicabanga ukuthi iqukethe umgexo. Akusona isipho esishibhile lesi. Isipho esifanele umndeni oyiqhenyayo ngokuphunyana. Kwenzakalani lana impela? Phathi kwalabo babili. Uphi umfazanyana wakho? Ngiqonda ukuthi isinqazo somfazi wakho ngeke uthole isiphuzo naye. Kodwa unelungelo ukulazi lonke nje iqiniso. Mayelana nalabo abazoba izihlobo zakho. Awumbuke nje. Umosha wawuqeda umshado wakho. Kodwa ngala yena kuve jabule wakho umshado. Umuntu engifisa ukudansa naye mina. Isithandwa sami somkaka. Ushaku. Uthando lento luqala ngomsombuluko ukuya kwisonto ngo 8:30 ebusuku kuStakhanya kuphela.